Baba, ukhona indida lapha ekhaya ngokukhulelwa kukaManxumalo. Yinini akhulelwa? Hawu. Jobe mntanami. Usho ukuthi ngabe sesingana isikhathi sakhe. Ngiyabona kweqile ezinyangeni eziyishumi. Uyosho ukuthi ngasho ukuthi kukhona okushaya amanzi lapha ekhaya. Into esobala le kufanele ngabe sibelethwe lengane. Mina somfunela inyanga. We mame. Siyifunela uManxumalo. Ongeke akuvume lokho ngoba baningi abamnukayo khona lapha ekhaya. Ukuthi uyathakatha. Hayi, uzomhlekisa wena mntana. Usho ukuthi wathakatha. Yebo walunjwa futhi ufumani bo. Bebe walunjwa futhi ufumani bo. Ufumani bo. Ufumani bo. Ufumani bo. Ufumani bo futhi ufumani bo. Ufumani bo futhi ufumani bo. Ufumani bo. Futhi ufumani bo. Ufumani bo futhi. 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 Ufumani bo futhi. Futhi ufumani bo. Ufumani bo futhi. Futhi ufumani Ngena.
Gijimbi, yini ungayanga nabanye abafana emasimini? Indodana yakhe akuseyona indlalifa. Yini leno oyishoyo? Ubaba akasakwazi ukuza lapho kodwa akwazi ukukhetha kwamacele. Ini, uzwe ngobani lokho? Phela mama nginamehlo ngiyabona, ngimbona iphuma kwamacele namhlanje kuseni. Kusho ukuthi imithi yakhe ayisebenzanga. Ungakhathazeki. Isizelwe yini ingane? Ngabe leyo ngane umfana ezodla ifa? Usho ukuthini mama? Ngenyanga yedlule laduma lamthatha. Namanje lingaphinde ligahle. Mfaniseni baba. Selokwasho nobheka ifa. Awukhulumi, awuthini. Kanti usuzoyithola indlalifa manje. Usho ukuthini? Yebo kunjalo. Ha. Ha. Ayenza into engcono ndodana. Lokuma ungayitholi indodana kumacele. Indodana yakho yilocijimbi. Kungakho ngikwenzile lo. Ucijimbi ufuza unina ngokuba inyoka. Kepha kuyokwenzakalana uma umacele ethola intombazana. Hayi, kuloko uzama uzuyithola indodana. Nanxa ngiyitholile indodana, kodwa ngizoloku ngizamile njalo ukuthi ngiyithole enye futhi. Uyokudothileke lapho. Sale. Ubunyoka. Awuyangani emasimini njengabanye? Inyakhona. Wemanqumane. Wenzani ndaba? Ngikhuluma nawe. Usho ukuthi awuboni ukuthi ngiphumulile baba. Usuku lonke nobusuku bakhona. Sokwenze njani usunaka konke engikwenzayo? Ngifuna ukukubona usebenza njengamanye amakhosikazi. Ngizokwenza lokho baba. Ngizokwenza noma yini ekuthokozisayo. Ubunina kabhekiva. Uma ufuna ukubona umthakathi, uyena ke loyo. Uhleze ethuneni lendodana yakhe. Uliqolozela imihla namalanga. Umacele yena ngimthuma esitolo. Nomsebenzi. Akwehlanga lungehlanga mntanami. Yimi isibindi uqine. Kunombulali emzini wakho. Awu. Umphezulu awona umsebenzi wezandla zomuntu. Kepha umsebenzi womthakathi. Kulungile. Kodwa ukwazi ukuhlala nabantu abafileyo ngasonke isikhathi. Bayeke baphumule. Ngizwa Asana. Ngiyabona uphilile.
kuyabaleka umthakatho wabulala indodana kaMadlanduna. Mhlawumbe usagijima namanje kodwa abangeke baze bamthole. Imbudane leyo. Sekuphela amasonto ayisithupha kubuywe emhlahlweni. Kambe bayibika nje abakalithuli le ndaba emaphoyiseni. Cha, sebemthungathe kwaze waphela amasonto kodwa phinde ukumthola. Wema khosikazi, tshelani mina. Yini lena engizwayo ngoMadlanduna noMacele? Akekho waziyo. Kodwa bayambona ethi jobe la kwaMacele. Uthi kambe akafuna ukumngena nje. Kufanele. Athi uMadlanduna ufuna ukuthola indlalifa yana la kwaMacele. Nakho ke. Yilokho kuphela. Yilokho kuphela thanda abantu ngiyabona. Phela ngiyabona amalala isikhathi esithanga. Isifo sikaBheki isone besisibambile. Yebo kunjalo into esimanga leyo. Akwayizwaphi indaba omphezulu qhamuka izulu licebile. Usale kahle. Unkhonze lapho kuyihlo zalo. Nobuhle. Wenzani lapha? Uyazi bese nginomcabango ukuthi ngangiphinde ngikubona. Ngiyasebenza lapha. Yini usebenze lapha? Ngangathi usebenza edolobheni, ngezwe nokuthi usuyinginga. Zonakala zonke izinto. Njengoba sengilapha njena, ngenzeka ukuthi uzovakashela. Hayi cha, angeke akuthanda ubabezala lokho. Usashona umyeni wakho. Ngalondlela usukhululekile. Nobuhle mntakwethu, ngisakuthanda. Kungcono manje uhambe. Ngoba kwenze njani? Ngifuna ukuhamba nawe. Angifuni ukukhuluma ngalokho. Sengizwile nangendaba kaMfaniseni. Umbhedo phela lo. Ungalingi uvule. Akundaba yakho leyo ehlukana nami. Yehlukana nami. Anginandaba nokuthi wenzani. Mina ngifuna wena. Ngiyoze ngikuthole. Apart. Kanjani la? uMadlanduna uthunqisela unina kaBhekifa. Awu, yini mhlobo wami? Sengikhathele nondaba. Labafazi bangenza ngisangane. Ngizobashunqisela baze basinde bonke. Aha, angeke ukubone lokho. Ulandela wena mthakashana ndini. Sithi masonto izwakithi. Sengathi nginalo ikhambi lokwelapha. Liphi lelo khambi? Isethekwini. Oh yebo, usho lwamuthi. Ha, asambe. Hawu. Nimshiya nobani unina kaBhekifa? Sengiyahamba, uzosala umbheka. Uyivule kanjani lento? Umbonile ivule. Wenze njani? Wenzeni indodana yami? Ungaze uyibulale kanje.
Hayi suka, asivulele libhokisi. Wena uthi ukhulelwe. Uthi mhla usubeletha. Ukhumbula ukuthi unesidumbu phansi. Ngokuthakatha. Kwenzeka kanjani? Unina kabhekile ukhuluma nabaphansi. Bathi uManxumalo ungumthakathi. Kuyobe sekulandela nini? Amadoda amaningi engiwaziyo ayakwazi ukubhekana nezinkinga zenkosikazi eyodwa. Ungakusho kanjani lokho? Zihle ingane zabantu bese ngizithanda zonke. Uyakhumbula phela ukuthi kumele ngigane kuwo wonke amagquma nezinkalo zakwaZulu. Yima, limisa leli loli. Kuyaphi la? Esitobhini sebhasi. Kuthiwa yini ukuthi enhle njengayihamba ibanga elide kangaka iyodwa? Ha, sekwaphela insizwa yini. Gibela sami mntanami. Ngiyabonga. Shayela imoto sami nondaba. Uyabona Madlandula into yenza ngisibulalisa. Lona-ke usiya ngenkomo umpokazolo. Ungumshayeli wawo. Wena-ke mntanethu ngubani? Mina ngingulisi. Laze lamnanzi igama labo. Ufikele kuphi? Ngisebenza eThekwini. Waqondana umaqondana. Nathi libangisekhona eMdubai. Sesingahambisana. Awu, ngoba wena bengithi ulinde nje. Kahle nondaba. Musu kunginyundela. Ubuhle bakho bufana nezihlabathi zolwandle. Akho, seqalileke lo. Usho ukuthini nondaba? Uyangiphikisa uma ngithi muhle? Ngempela muhle. Usukani? Cha, angikagani. Wena ke? Uyambona lo? Umashayabhuqe. Unamakhosikazi amabili. Enye yawo izangoma. Uyabona, iyakubona nje. Njengoba ngixoxa. Kumanje nje usezongena esithathu. Usuyanginyundela nondaba. Uthini ngoBeauty? Intokazi emlindele eThekwini kuba yilobo. Usho ukuthi asemana amakhosikazi akho. Wena ke usuzoba ngwesihlanu. Cha, ngiyabonga. Ngicela ukwehla esitobhini. Bona nondaba. Moke kukwanda kalomlomo wakho. Mina ngisiza wena kule nkalo wona. It's just young and go.
namuhla namuhla nsizake yakasonke insizwa ucabanga ngeentombi ezisethekwini To the music town. Songathi uyazithokozisa. Ulethe umthunzi wenkukhu ovuthwe ngempela. Lesi siphukuphungu angiboni ukuthi ngiyobuya ngiphinde ngihambe naso. Ubelokhu emile elibe lokukhuzela izintombi. Kube nje amaphoyisa akangimisa. Angazi ukuthi bengenze njani. Ngizothumela uPeter ahambe nawe. Uyena bese umqaphela. Cha. Emzini wakhe. Ubothi yadlala angeke azaphume. Cha, ngizobona. Botondeni. Ubonile isitolo sineshanda wena. Konke lokho akusho lutho. Mangathola lokho engikufunayo. Sizawubana msweni. Ubani wena futhi ufunani? Into nje ukuthi angikuthandi. Kudeka kwamanje. Ngizobuya. Uzokubulala uMadlanduna. Ngisho kanje. Ophi njengamanje? Uhlalelana naye noma engakwazi ukufikela. Sidwethe somfokazi. Wenzani lapho nodadewethu? Wetekana. Asile madoda zimchazela. Yini ozoyichaza ngoba siyazibonela. Uyisidako wena. Usumeke udadewethu wakho uzomthatha bemngakho. Ngawenza kanjani lo? Ngamthatha kanjani uBithi uvele nesithembu samakhosikazi amabili. Anginandaba nabafazi bakho basemaphandleni. Wena khona namuhla uzosayina enkantolo nawe Beauty bese ukhipha indobo. Ngithatha amali mina. Kube kuyimalini yona? Izinkulungwane ezinhlanu zabarandi. Wehlanya. Lalela lapha ndoya. Kuphakathi ukuthi wenza njengoba ngisho noma sikothile emaphoyiseni ngecala lokumekeza. Angimane ngikane uBithi njengobuso. Ngobe sengithini mina komngane nabazali bami. Uyosibonela ukuthi wenza njani. Kumele noko siqhube ngosiko lo. Sihloniphe ubabami ongizalayo. Ngabe wena ndoda ufuna ngize ngikhuthaze yini? Mama,
Ungaphazamiseni lutho. Uyamthatha lo wesifazane kuba abe ngumkakho ukuze nihlale ndawonye esimisweni sikaNkuluNkulu enhlalweni engcwele yomshado na?